mhlambe ke abanye bagcina bengaboshwanga. Kunodaba nje lwensizwa yakwaNkosi iboshiwe lensizwa sengaphakathi eyalapha eMoy River lensizwa, kodwa emakhaya ayo ngoba bafika lapha eMoy River akukhona eMoy River khona kubuwayo, akukhona impela nayizalelwanga khona, bafika besuka ngala phambi kwasenquthu. Lensizwa ingithumelele udaba lwayo olunzima ngendlela esimanga. Kukhona amacala abophe abantu bengawenzanga kodwa ebasondeza lawo macala ayebasondeza labo bantu ecaleni. Kukhona umuntu oboshiwe wagwetshwa kakhulu icala engazange lenze, engalazi ngisho ukulazi. Bese kuba khona umuntu oboshwayo icala engalenzanga kodwa esondele ecaleni, nobufakazi bumsondeze ecaleni. Uyena uNkosi nje ubufakazi babumsondeze ecaleni. Lensizwa kaNkosi yagwetshwa uDilikajele ngecala lokudlwengula ingane yentombi yayo. Yayinentombi yangakhona lapha eMoy River lensizwa. Ibisebenza kahle, isebenza lapha eMtateni eThekwini eModern Wolf lapha. Nalapha koNyuphiye lapha ngaphesheya eMtateni, bayazi abanye eMtateni lapha koNyuphiye. Yayishayela labo crane abade labo crane laba bama truck, I mean bama container. Yayisebenza lo msebenzi. Yayihlala lapha ngase mawuse Dalton nje ngenhla kulemizi engama suburbs khona kuthiwa iWestwood. Lapho yayihlala komunye umuzi oyijalidi lomlungu lensizwa. Uma isho lensizwa, that was 2018, yayi nomama wengane. Shuthi yayinentombi, yahlangana nentombi okwakuthiwa uPriti. Lo Priti lo wayenengane kwenye indawo yentombazana ayizala ngo1999 khona eMoy River. So uNkosi uhlangana noPriti, uPriti uvela usenengane endala ngoba baqala ukuthandana bona ngo2010. Ekuthandaneni kwabo